sesukumile oqala sengizocela ofakazi abawu-4 bazoba no-5 minutes. Ngizocela ofakazi beze ngaphambili beme ngala beme makala futhi kuzomo yedwa la eduze nesiphambano. Into edala sime eduze nesiphambano senzela ubaba ngoba uyarekhoda ezokwazi ukubonakala kahle. So cela ofakazi abawu-4 beze ngaphambili. Ngizobanika u5 minutes uzisho igama uyasondela, usho igama, usho isibongo nokuthi uvela kuphi. uJesu Kristu